abantu abambulelwa ukuthi uJesu ungubani baze babusiswa bolaba bantu. Omubi ke ave hlakaniphile these last days. Kulezi ikhathi futhi sona lezi siphila kuzona thina. Ave hlakaniphile. Akafuni ukukhulunywa imessage eyambula ukuthi uJesu Kristu ungubani ngoba that message izonqoba amasango esihogo. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu ngoba sihlanganiswa nguye malanga wonke. Uyena osipha ubuhlakani nakho konke nje esikwenzayo. Siyabonga nje ngepresence yakhe empilweni zethu. Ngiphinde ngibingelele futhi abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yakota 2 Media. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi eyithita umuntu kanye noNkulunkulu. Mangabe nje ukuthi uyaqala ukuhlanda nale channel ungasashintsha ungayindawo, sikhuluma nje indaba ezimnandi sothi siqeda la uyobusezakele ngokukholwa nje kuNkulunkulu. Ngiphinde ngibonge ngokuthi niya subscribe abazalwane ukuyikhulisa le channel. Siyanibonga kakhulu. Siyabonga futhi ngama comments enamahle, siyabonga ngokulike, siyabonga ngokushare nangakho konke okuhle sikwenzayo. Cela nje ukudlulisa futhi na this message. I-18 seziseduze kakhulu, seyifikile impela. Sisamile nje siyaya kwaNongoma siyokhuleka ukuthi sitha sithini, hayi lokho nje kusala ngemuva. Thina silandela izwi lika baba wethu osezulwini njengokuthunywa. SakaNongoma nge-18 siyokhuleka abazalwane, sisawucela nje umkhuleko. Bangithumile khosa ngisebenza ngedwa ngine team. Engicelile nje yathi sisacela nje ukuthi impela usikhulumele nabazalwane. Siyacela ke bazalwane nje umnikelo usashoda abazalwane. Lokhu uNkulunkulu akubeke kuwena. Sacela nje ukuthi ukudlulise ukuze sokwazi ukuthi siyifeze le yankonzo okungeye South Africa yonke. Not abantu abathile South Africa, not nation ethile, akusiyonto yakwaZulu kuphela yamaZulu South Africa sisonke siyacelakala siyafunakala lapha ya kwaNongoma ukuthi sihambeni sokhuleke. Yona venu okwavela seyukuthi nayo kufanele siyisebenzise kule yantaba. So nje siyacela iminikelo yenu, siyacela iaccount ikhona la ngezansi njengoba niyibona nje. Ngicela ukuthi nisebenzise wona lawo ma details kusashoda nje kakhulu. Ithe team nje njengoko recorda kwale message ithe iThimo okusashoda u70,000 wonke uma ngabe bebheka ibudget yonke. So bazalwane nje kusafanele ke siyithintithe kakhulu. Siyabonga kakhulu, ngiyababonga nabo bonke nje abanikelile obazalwane na contributor kakhulu towards this prayer. Baningi abanikelile, siyanibonga nje kakhulu. Ukuba nizange ninikele ngabe sishoda kakhulu kunalokho. Kodwa ke ngenxa yeminikelo yenu sesishoda nje ngalo 70 kuphela. Sanibonga Nkosi nibusise. Singakholwa futhi ukuthi sizovela nje siugcwalise nje kungeyinsuku zingaki. Siyabonga bazalwane, singeneni kwi message ya namhlanje etholakala khona la encwadini kaMatthew ku chapter 4. Cela nje ukuthi ke sifunde this verse elijwayelekile uverse 17. La khona kimi lifundeka kanje na ke lithi, from that time Jesus began to preach and to say. Ngaleso sikhathi wayeqala nje eshumayela uJesu Kristu. Uma ngabe waqala ngale message uJesu Kristu kushuthi waqhubeka ngayo futhi. Kushuthi futhi ngesikhathi esasela emhlabeni waqeda ngayo ngoba engeke aqale ngemessage engabalekile. Waqala ngale message because le iyona message, iyona mgogodla wevangeli. That's why uJesu waqala ngale message. Elima ngabe lithi izwi lana, from that time Jesus began to preach and to say, repent. That's number 1. For the kingdom of heaven is at hand. That's number 2. Okokuqala uthi uJesu we need to repent. Ukurepenta ke sonke siyazi bazalwane ukuthi ukuphenduka ezonweni zethu siyilahli izono, siphenduke sikholwe kuJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphila kwethu. Siyayazi lo part le yokurepent. But ikhona this part yokurepenta singakhulumi ngayo, maybe it's because vele asiyazi noma we are not aware ngayo. Because ukurepenta also means to change our way of thinking.
sikhule safundiswa izinto ezithile masilokhu sikhula la emhlabeni. Kunezinto esizifundisiwe ngokwezwe, ngokwenqubo yakulelizwe siphila kulona. And ke manje lelizwe mangabe lithi repent, lisho ukuthi ke manje it's time kumuntu ofuna ukulandela uJesu Kristu ukuthi maka change the way afundiswe ngakhona ngokwakulelizwe. Akufani nangendlela uJesu imessage ayezoyi-introduce la emhlabeni. Wayezothi ke manje we need to take out konke lokho esikufundisile ngoba angeke kusebenzele futhi akusebenzeli uma ngabe sifuna ukuhamba noNkulunkulu. Ngeke kuze kusebenzele. So konke lokho kufanele sikususe ke manje sizo-downloada manje a new information eza noJesu Kristu futhi ngoba nje washiya nomoya ongcwele, eza nomoya ongcwele ozosigayida kukho konke, asisize asihole kulona lonke iqiniso. So ukurepenta la lisho ukuthi we need to change the way we've been thinking nangendlela ebekade sifundiswe ngakhona. Kungani sifanele si-change indlela esicabanga ngayo? It's because of this message ethi for the kingdom of heaven is at hand. Ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukhumbula ukuthi into le besingakaze satshelwa ngayo. Umbuso wezulu sila emhlabeni. La emhlabeni sitshelwa nje ngezinto ezibalekile zala emhlabeni ukuthi hamba esikoleni, uqede esikoleni, ufuna umsebenzi, uthole, ushade, ube nefamily, ukhulisa ifamily yakho, uguge, uthathe ipension and then ulindele ukufa. Yona message esiyaziyo leyo ngokwezwe lethu. But la uJesu uzokhuluma something uthi for the kingdom of heaven is at hand. Ukhuluma ngombuso la uJesu Kristu wezulu uthi ususondele. That's why we need to change ke manje, sirepente emicabangweni yethu nangokwazi kwethu. Sibuye ke manje sizo aligna nemessage uJesu eza nayo la emhlabeni ethi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Okusho ukuthi ukhona umbuso wezulu okufanele ke manje sibe in touch nawo lo mbuso wezulu. Njengoba nje ethi ususondele, awusondelanga nje just for fun nje ukuthi okay ususondeleke, kodwa futhi njengoba ususondele mawube distance kuthina. Futhi uJesu engakhulumi futhi ngombuso wezulu osusondele esizoba nenhlanganyelo nawo ngale kwethuna. No, wayengakhulumi ngemessage yangale kwethuna. Yebo mase sesihambile emhlabeni siyoba noNkulunkulu, mangabe besikholiwe kuyena siyoba noNkulunkulu embusweni wakhe kuyingona phakade. But lo mbuso ukhuluma ngawo la emhlabeni uJesu Kristu uthi abantu mabarepente ngoba umbuso wezulu ususondele la emhlabeni. Kusho ukuthi lo mbuso wezulu we need to be in touch nawo silokhu sila emhlabeni. Okusho ukuthi kufanele sazane nalombuso wezulu. Sikhona la emhlabeni before sihambe, before sibuyele back kuNkulunkulu kufanele sazane nalombuso. That's why uJesu ekhuluma ngalombuso. Ikhona imessage la a very deep efihlakele ela embusweni kaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi imessage esiyijwayele indaba yombuso kaNkulunkulu, but there is something deep here. That's why uJesu aqala ngale message. And mawuthi alifunda iBhayibheli each and every time ukhuluma ngombuso kaNkulunkulu azalethe naneifanekiso. Umbuso wezulu ufana nokuthi ngani? Ngoba khona imfihlakalo ekhona la embusweni wakhe osusondele. Kuphela okwethu it is to change the way safundiswa ngakhona, to change the way sicabanga ngakhona, ngoba imicabango yethu thina sazi ukuthi angeke sakwazi ukuhlanganyela nezakamoya indaba. Ingakho njena umbuso wezulu usubukela laphayana ekudeni. Ingakho noma sihlangane emasontweni, yebo mhlawumbe kuyakhulunywa nangombuso wezulu, but siubuka njengento elapha at a distance ngoba sinalokhu kokwazi nokufundiswa kwethu nemicabango yethu ethi no, ezikamoya izinto thina separated kuzona. Nje mhlawumbe sihlanganyela on a Sunday noma on a Saturday noma kuninike ngalawo malanga okukhonzwa ngawo, but once sahlukana sibuyele back kokwezwe. Akumelanga sibe like more spiritually eyintweni ezikaNkulunkulu. But uJesu ukhuluma indaba la uthi umbuso wezulu ususondele. There is something
okufanele omunye nomunye ngabe uyayihlupha nga this message. Kungani uJesu wathi umbuso wezulu ususondele? Kungani uJesu each and every time bethuma ngabe shumayela athi umbuso wezulu ufana nokuthi each and every time uma ngabe singakwazi ukuthola that part esingawina kakhulu. But khona indaba engifuna ukuyiveza nje ngisesekuyo le ndaba etholakala la ku Matthew chapter 16. Sizoqala ukufunda from verse 13. Enye futhi indaba nje lezi esizaziyo nje futhi ejwayelekile okufanele ke siyibheke. Sokwazi ukuthola this kingdom of heaven. Ithi ke mase iqala from verse 13. Ihloko sakhona sithi Peter confesses Jesus as the Christ. uPeter confess ukuthi uJesu nguKristu. Verse 13. When Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples saying, efika lapha kuma regions of Caesarea Philippi, yababuza abafundi bakhe efuna ukuthola ukuthi ngabe bayangazi laba bantu, bayangibona yini, bayangazini ngubani, right? Who do men say that I the son of man am? Yababuza bathina abantu, bathi indodana yomuntu ngubani? Baphendula abafundi bakhe ku verse 14. So they said, some say John the Baptist, abanye bathi unguJohn umbhaphatisi. Some Elijah, abanye bathi ngu-Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets, abanye bathi nguJeremiah, abanye bathi hayi ngomunye nje wabaprofeti. Shothi ziningi izinto abantu ababezisho ngoJesu at that time, and leyo nkinga risasenayo even na today. Abanye babantu bacabanga nje ukuthi uJesu hayi omunye nje wabaprofeti. That's why bemhlanganyisa nalabo abaprofeti oMuhammad nabo bonke labo. They think ungomunye wabaprofeti. Into eyenza ukuthi bangakwazi ukumthola ukuthi uJesu ngubani is because abazange ba understand the message uJesu akhuluma ngayo from the beginning. Mayethi bayiqala nje ukushumayela mayethi repent for the kingdom of heaven is at hand. Mawungabamba la that part nombuso wakhe, leyo part izokulidela ekuthenini ube ne understanding yokuthi kushuthi lo mbuso ukhona, uya exist, ungowezulu. And uma ngabe umbuso lo wezulu okusho ukuthi une king ebusa khona, and futhi uma ngabe ukuthi kune king ebusa kulombuso, uzo understand futhi ukuthi meaning there is a creation kulombuso, ngoba ngeke iking ibuse okungekho, ibusa lapho because kune creation ekhona. And ke manje once wayihlupha lapho uzokwazi ukuthi ke manje na uma ngabe umfuna uNkulunkulu uyihlupha nga this message, ufuna ukwazi nangale nkosi, ufuna ukwazi ukuthi khona bani kulombuso, kungani Jesu weza wazoshumayela lombuso, uzokwazi ke nawe ukuthi bese uba okay ithi ngiqhubeke naye ukuze sokwazi ukuhamba nezwi. Ithi ke mayeqhubeka ke manje he said to them, but who do you say that I am? Ubuza bona ke manje abafundi bakhe, nina ke nithi ngibani? 16. Simon Peter answered and said, you are the Christ, the son of the living God. Ephendula uSimon Peter uthi uSimon Peter unguKristu wena, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wow. Abaningi angithi yazwa ngaphezulu bebethini, abanye bebesho bethi unguJohn, abanye bathi uJohn umbhaphatisi, abanye bathi nguElijah, abanye bathi nguJeremiah, abanye bathi ngomunye wabaprofeti. But manje bese kufunakala this revelation empointayo yena ke manje uJesu Kristu, yena nguJesu Kristu ukuthi ungubani. And uSimon Peter uyayithola this revelation, uthi wena unguKristu. Igama ke lithi Christ lichaza ukuthi the anointed one. UnguKristu wena, the anointed one, indodana kaNkulunkulu ophilayo, ngoba bakhona futhi baningi nalabo uNkulunkulu abangaphili. That's why uzozwa kuthiwa kukhona uNkulunkulu abantu abamnyama, kukhona uNkulunkulu wamaNdiya, khona uNkulunkulu wamaChina, baningi nje labo uNkulunkulu, bonke labo abaphili. But uthi Simon Peter uyindodana kaNkulunkulu, uKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo, meaning ukhona uNkulunkulu ophilayo, abekho baningi, uyedwa uNkulunkulu ophilayo, right?
Ithi ku verse 17, Jesus answered and said to him, "Blessed are you." Wa-underline lawo mazwi uJesu mangabe emphendula. Uthe ubusisiwe Simon Bajona, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Uthe ubusisiwe Simon Bajona, ngoba inyama negazi ayikwambulelanga lokho, kodwa ngubaba osezulwini okwazile ukuthi akwambulele lokho. Akusiyinyama negazi. Kusho ukuthi wayizwa this message uPeter yokurepenta and warepenta ngempela. Uthe uma eserepentile uSimon Peter, uNkulunkulu noma uBaba osezulwini wasemupha this revelation yokuthi yazike ukuthi ngubani lo oseduzane nawe okhuluma naye. Yingakho ethi unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Uthi uJesu mangabe esho kanjalo uthi, wow, blessed are you Simon Bajona. Uthe ubusisiwe Simon Bajona, meaning abantu abambulelwa ukuthi uJesu ungubani. Baze babusiswa bolaba abantu. Abantu abambulelwa uJesu ukuthi ungubani. Asikhulumi la ngabantu abambulelwe ezinye izinto ngoba kulamalanga amaningi ama-revelations bazalwane. Bayambulelwa abantu ngendlela esimangaliso, kodwa bambulelwa abantu ukuthi uJesu ubani. Cause indaba la isekuthenini uJesu makambulwe. That's why uJesu ezeshumayela ngombuso wezulu osusondele, ngoba lo mbuso wezulu osusondele kulabo abayophenduka wambula ukuthi uJesu ngubani. Not amanye ama-revelations. Bazalwane singaba nawo nje ama-revelations abekhona impela abemaningi. Futhi asekhona-ke kulamalanga amaningi kakhulu nje ama-revelations. Ayavela left, right and center. Abanye baze basho bathi phela sesiphile esikhathini manje sama-revelations. My question is, i-revelation kaJesu Kristu ukuthi ungubani unayo yini? Ngoba uwona kiye sonke esiwudingayo. You can't ukuthi ungaqhamuka wena usunama-revelations azo zonke lezi zinto lezi eziningi eziqhamukayo manje ukuthi ozibani basesihogweni nakho konke lokho ube ungenayo i-revelation kaJesu Kristu. Ukhiye wakho konke yambulela ukuthi ubani uJesu. Once wambulela ukuthi ubani uJesu, then blessed are you. Once wambulelwa nje ukuthi ubani uJesu, ngoba inyama negazi ngeke izikwambulele konke lokho, but why blessed are you? Ngoba uBaba osezulwini nguyena ofika zokwambulela ukuthi uJesu ngubani. And once wambulela ukuthi uJesu ngubani, bakithi angazi ngathi ngayiphinda le ndaba kula uthola izibusiso khona zonke lama revelation lezi zambulo lezi ekhona abantu abayitholayo uma ngabe abambulelwanga ukuthi uJesu ngubani, then izambulo nje ingenayibusiso ziningi njengoba ngisho niyazazi bazalwane izambulo zenu ave ziziningi. Uma zingena Jesu Kristu lezi zambulo mazingamambuli uJesu asinababo sezulwini futhi ayina sibusiso ngoba kufanele sambulele ukuthi ngubani uJesu Kristu. Right, asiqhubekeke. Ithi blessed are you Simon Bajona, for flesh and blood has not revealed this unto you, but my Father who is in heaven. Usayaqhubeka ke ku verse 18 uthi, and I also say to you that you, kusho uJesu ke manje uthi nami ngiyasho kuwena ukuthi wena unguPeter, that you are Peter, unguPeter wena, and on this rock I will build my church. Kuleli dwala ngizakulakha ibandla lami, and the gates of hell shall not prevail against it. Kusekusho uJesu ke manje la ekhuluma no Simon Peter uthi on this rock, ezisho yena kuJesu, mayithi on this rock uzisho yena uJesu uyena idwala. Uthi I will build my church. Ngoba manje sengiyabona ukuthi wow, uBaba osezulwini usekwambulela ukuthi mina ngingubani. So manje sibusiso sesehlile, sehlele ebantwini sibusiso. Usethi uJesu ke manje sengizokwazi ukuthi ngakhe ibandla lami la. I will build my church. Wayesho kanjalo uJesu Kristu. Usho ngoba ke manje leli bandla leli elingu ngaleso sikhathi leso owayethole that revelation uSimon Peter
leli bandla linguSimon Peter selithole isambulo sokuthi uJesu ngubani, and once wathola ukuthi uJesu ngubani, nawe you will go out there ushumayela ukuthi uJesu ungubani, and uzolwela ukuthi abantu mabamazi uJesu ukuthi ungubani, ngoba nawe uBaba osezulwini ukwambulela ukuthi uJesu ngubani. Meaning manje nawe ke manje imessage yakho mayihambe iye ebantwini iyokwambula ukuthi uJesu ngubani. Shothi manje uzothi ebantwini bantu masifuna ukwazana nokuthi uJesu ungubani. Nayi message ongabe sayishumayela, nayi message engabe iyatrenda kuyindawo zonke. Kumele ngabe bonke abathi bayashumayela kuzo zonke izinkundla lezi ezikhona nasemasontweni, kumele ngabe kushuyela ivangeli lokwambula ukuthi uJesu ngubani. Amasonto njengoba ekhona emaningi kangaka kumele ngabe ambula ukuthi uJesu ngubani. Not yonke lento lesiyishumayelayo, ngoba yonke lento esiyishumayelayo uma ingamambula ukuthi uJesu ngubani, then lo mbuso wezulu osusondele angeke sikwazi ukubona until sambulela ukuthi uJesu ngubani. Once sambulela ukuthi uJesu ngubani, then uJesu uyokwazi ukusambulela umbuso wakhe wezulu. And then ke manje sawuqala sikhuluma indaba zasekhaya ezulwini, not lezi zethu, not lezi siyifilayo sihamba ngama emotions ethu esicabanga ukuthi izona. Uma zingambuli nje uJesu Kristu, then there is a big problem. Uyathola nje lapho uJesu uthini, uthi ubusiwe Simon Bajona ngoba inyama negazi ayikwambulelanga but uBaba wami osezulwini okwambulele this message. And uma uqhubeka uJesu ekhuluma ufunda amanye ama-chapters uzothola ukuthi uJesu ukhuluma ngoMoya oNgcwele ozayo. And uma uthi afunda uMoya oNgcwele naye mayesefikile wambula uJesu. Thina iphi le message sisiyambula kulezi izinsuku kangaka engamambula uJesu? Kulungile bazalwane, asiqhubekeni. Uthi uma eqhubeka uthi on this rock I will build my church. Bese ethi ke, and the gates of Hades shall not prevail against it. Ushuthi amasanga esihogo angeke aze alinqobe leli bandla, ngoba leli bandla elambulelwe ukuthi uKristu ngubani. Once wambulela ukuthi uKristu ngubani, gates of Hades shall not prevail against you. Kusho ukuthi amandla esihogo awasenamandla kuwena. Shuthi omubi akasenamandla phezu kwakho once wambulela ukuthi uJesu ngubani. Phela uJesu ukhuluma lawa amazwi ngoba esethola ukuthi wow Simon Peter, blessed are you, nyama negazi ayikwambulelanga uBaba osezulwini. Sethi ke mina ke nginguJesu ke manje ngithi I will build my church on this rock, ezisho yena uJesu Kristu ekhuluma ngoSimon Peter ethi I will build my church. Manje sengiyabona ukuthi bakhona abazohamba bashumayela ivangeli elithi uJesu ngubani. And futhi usethi ke manje once sekukhona laba banje amasanga sesihogweni soza abanqoba lapha. Omubi ke ave ehlakaniphile ke these last days, lezi ikhathi futhi sona lezi siphila kuzona thina ave ehlakaniphile akafuni ukukhulunywa imessage eyambula ukuthi uJesu Kristu ngubani, ngoba that message izonqoba amasanga esihogo. So ufuna kushunyelwe yiphi message lo mubi? Ufuna kushunyelwa izambulo vele naye, ngoba zikhona zeziningi kangaka ufuna mayishunyelwe lezi zambulo, but lezi zambula zambula uJesu ukuthi ungubani. Lezi zambula azikwenza ukuthi amasanga asesihogweni siwanqobe. That's why umubi eletha lezi zambulo eziningi kangaka esididizisa esenzisa yonke lento eseyikhona. Ziningi izambulo bazalwane niyazazi, abanye benu izambulo ziyasho lapha zithi akusagqokwa nama-pantyhose, izambulo ziyasho ukuthi akusagqokwa nama-tight, bazalwane akusaphuzwa lokhu, kuphuzwa lokhu, akusagqokwa lokhu, akusagqokwa imibala enjani. Bazalwane lezo zambulo lezo azimambula uJesu ukuthi ungubani, and lezo zambulo lezo
Ngizakukhuluma nje lokhu, lezo zambulo lezo azenzi ukuthi sinqobe amasanga asesihogweni. Lezo izambulo nje omubi asibambezela ngazo. Bazalwane, sifuna ukuthi sisazane noJesu ukuthi ungubani. Sanzane nale nkosi yombuso. Once wazi uJesu ukuthi ungubani, kula uzokwazi ukuthi uthole ukunqoba khona, ngoba uJesu ke manje ukunikeza kulesi sambulo ubaba azobe kunikeze sona, uthola isibusiso. And once wathola isibusiso busuthola ke manje nokuthi amasanga asesihogweni phezu kwaleli bandla soze azalinqobe leli bandla amasanga asesihogweni. And ukuthola isambulo sokuthi uJesu ngubani, isona sambulo athi uJesu mayekhuluma athi blessed are you, ubusisiwe ngokwambulela ukuthi uJesu ngubani. Kusho ukuthi singayithola zonke lezi zambulo esizikhulumayo eziningi futhi esizithandayo, futhi ave zisikitaza lezi zambulo bazalwane. Ziyasikitaza, siyayithanda futhi siyayilandela, azinayibusiso. I'm so sorry bazalwane ukuthi ngikukhulume lokho. Ngizokukhuluma ngoba nakho kusezweni. Izambulo nje ezikhona. Isambulo esithi uJesu ngubani isona esinesibusiso. Yazana noJesu. Musukufuna ukwazana nazo zonke lezi ezinye izinto. Uzubona ukuthi lezi zambulo ngempela futhi ayinayibusiso. Uthatha usalandele entweni yakhona uze sekuthiwa sekubhidlikile, sekuxatshenwe, sekunjani. Kanti ngabuza la ufuna ukwazana noJesu Kristu. Wanswazana noJesu Kristu uzokuholela kulombuso esiqale ngawo ukukhuluma. Umbuso ongeke unyakaziswe lo. Umbuso lo walenkosi omile futhi ume inguna phakade, but udinga abantu abazorepenta. Meaning we need to repent nakulezi zambulo esesigijimena zezingaka. Sacabanga ukuthi siyibambile. Sibatshela nini abantu ngoJesu? Sibatshela nini abantu ukuthi mabambulelwe uJesu? Sibatshela nini abantu ukuthi mabafuna ukwazana noJesu? Ngemisebenzi yethu bazalwane, ngokukholwa nje kuJesu Kristu konke lokho kungenzeka, but asiqhubekile khona ngizokwazi ukuthi ngingabe mude kakhulu. Ithi ku verse 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Wow, uyabuyisa futhi lawa amazwi uJesu Kristu. Uthi amasanga aseHades soza alinqoba leli bandla. Elambulela ukuthi ungubani uJesu Kristu. Uyaphinda futhi uJesu Kristu leli bandla elambulela ukuthi ungubani uJesu, uthi futhi ngiyakulinikeza izikhiye zakuphi zasembusweni wasezulwini. Liphi ibandla elambulela ukuthi ngubani uJesu Kristu? Hayi ibandla elambulelwa lezi eziningi izambulo esingazazi. Khuluma mina ngebandla elambulela ukuthi ungubani uJesu. Ngoba lama revelations asiqabanisa noJesu, asisusa kuJesu Kristu, asisa kuyizinto nje zasezweni eziningi. Kanti ama revelations angeqiniso azothi masazane nokuthi ungubani uJesu, masifuna ukwazi ukuthi ungubani uJesu. Kula ke manje uyophinda uzonikezwa nanezikhiye zasezulwini. Njengoba ethi njengoba umbuso wezulu ususondele, kusho ukuthi once wazana ukuthi ubani uJesu, uJesu aphinda kunikeze nesikhiye. So ukuthi ke manje you can enter embusweni wakhe. Ngoba ukhona lo mbuso futhi uyabonakala futhi uyabonwa. Asiqhubekeni nayo. Siphinde nje siyifunde. 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. Unika ikhiyu la emhlabeni. Lalela ke, and whatever you bind on earth will be bound in heaven. Noma ngabe yini oyibopha la emhlabeni, ayithi unika ikhiye zasezulwini. Hey bakithi. Unikwa lezi ikhiye zasezulwini. Ezokuthi ke manje whatever ibophe emhlabeni nasezulwini yaboshwa. Angithi ke manje na whatever obhekana nayo kusho ukuthi wena unikezwe iauthority yabona nje ngokuthola this revelation efana nekaPeter yokwambulela ukuthi uJesu ngubani. Unikezwa ke manje negunya, ngoba ngesikhathi unikwa ikhiyu unikwa igunya lokuthi whatever ibophe emhlabeni nasezulwini yabopheka. Okusho ukuthi ngempela uSathana kasabi namandla empilweni yakho. Whatever athi uyazama ukuyiletha kwene attacker, wena ukwazi ukuyibopha la emhlabeni iboshwe nasezulwini, uSathana angabi namandla. USathane uyayazi lemfihlakalo. Bese enze njani ke uSathane? Athi ngibabambezele ngalama revelations amaningi angenayikhiye. Lama revelations amaningi angenayibusiso. Lama revelations amaningi angasinqobi isihogo.
usubambile futhi ulibambile ibandla likaNkulunkulu and ngempela futhi uyibone lento ukuthi ngempela ayinaqiniso. Yabona into elandelwa yiningi oyisaba. Once into yathi mayiqhamuka yalandelwa abaningi, isabe lonto le, wayizwe liyithanda. Ngani Jesu wathi mina izwe alingithandi. Wathi futhi njengoba nami lingangithandanga nani ngene izwe linithande. Okusho ukuthi imessage yeqiniso izwe ngeke liyithande. Why lama message lawa ethandwa kangaka? Okwazi osola into egijinyelwa iningi. Sekunento engalunganga phakathi. Ngizothi ke mina ngifuna ukwazi ke lokho. Lama message wonke angamambula uJesu Kristu awanazo nezikhiye. Ayikho into ongathi uyayibopha la emhlabeni iboshwe nasezulwini. Ama tricks omubi engafuni simnqobe. Kanti uJesu uyilethile izwi. Na indaba la yambulwa yileli izwi lelo selifunda malanga wonke. Imfihlakala yikho ekwazi nama revelations kulabazalwana ababhizi nama revelations amaningi kangakangena Jesu Kristu. Ayikho lapha imfihlakalo. Imfihlakalo isekwazini ukuthi uJesu ngubani. Once wathola ukuthi uJesu ngubani wambulelwa. Ubaba wakwambulela. That's why ethi uJesu, blessed are you Simon Barjona. Ngoba manje kusho ukuthi wena ke manje awuseze ukuhlushwa womubi la emhlabeni, usune authority. Lalela ke ngizoze nguphenana nezikhiye. Whatever ibophe emhlabeni nasezulwini iyaboshwa. Sathana kasenamandla empilweni yakho. Lalela ke futhi inenye ezokwenzeka siqhubeke nalelizwe. Then whatever you lose on earth will be loosed in heaven. Noma ngabe yiphi into oyikhulula la emhlabeni nasezulwini iyakhulula. Angithi manje unikezwe iauthority. Shuthi mawuthi nje ngerelease isibusiso uyakhulula ngalezi ikho yonikeza zona. Uphiwe iauthority ngoba wena wambulelwe ukuthi uJesu ngubani. Mawurelease izibusiso kwehla izibusiso nasezulwini ziyehla futhi azivinjwa ngisho nasemkhathini ngoba unikezwe iauthority. Akunazinto nemimoya esemkhathini eyovimba lezo izibusiso ukuthi zehlele kuwena. Why ingeke izikwazi le mimoya? Ngoba gates of hell shall not prevail against the church and a revelation yokuthi uJesu ungubani. Imfihlakalo le uNkulunkulu afuna ukuthi mayambulwe kubantu who will change the way they are thinking. Thina sicabanga ukuthi ukusondelana noNkulunkulu ukuthola wonke lama revelations nale mimoya esinikeza lama revelations kufanele ke siyihlole ukuthi ibuya kuphi. Ngoba umoya ongcwele wambula uJesu. Ubaba osezulwini ophilayo wambula uJesu. Abanjalo bathi uma ngabe bakhuluma imessage eyambula uJesu. Ngoba le message eyambula uJesu iyona enezibusiso. Kunalo mbuso esiconnecta nawo okungasekho ekudeni ola osuduzana onezibusiso nakho konke but ngokwazana nokuthi ungubani uJesu. Bazalwana ke sikiyekeni konke nje okunye. Ngiyazi abanye bangangicriticize for this but it's okay. Uma ngabe kuukuthi angeke ufuna ukwazana noJesu Kristu, then you are on your own ngoba uyobulizwelelwa iqiniso. Masifuneni ukwazana noJesu Kristu. Asiyekeni zonke lezi ezinye izinto. Singadukisani. Konke ngikukhulumile kula ezwini la futhi ngiyalikhotha nokulikhotha. Angikhulumi nje emoyeni nje. Yingakho ngingafuni ukusamukela isambulo esingenalo izwi. Mina ngomunye wababuza ukuthi kukuphi ezwini. Athi umuntu hayi akukho ezwini. Makungekho ezwini ngeke ngikuthathe ngoba sanikezwe lelizwi ukuthi lizosigayida. Imfihlakalo enkulu yazana nje noJesu Kristu. Mawufuna ukunqoba nje yazana noJesu Kristu. Angibambe khona la namhlanje. Umbuso wezulu ususondele to help us thina abantu abala emhlabeni but asimbonge uNkulunkulu kosinibusise kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngomsawayo futhi inkosi siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.